We talk football SA. Kaizer Chiefs 2, TS Galaxy 0. Bohle uthini ngemidlalo namhlanje? Umdlalo wami namhlanje was very hot. Bekumnandi yo. Hayi basijabulisile guys, basijabulisile and first ngithanda nokubonga i-protest because nayo isebenzile guys since kwaba ne-strike manje we are winning every games and mina bengikhona uMakhatho usebenzile naturena bengikhona and ngayikhulumela le ndaba but today I am happy because yo guys yo I don't know ngithini we are happy as a Kaizer Chiefs guys. Yo, Pirates nayo sayishaya, pay back time ngedabi. Yebo. Ngeke. Shaya Pirates sayishaya 6-0 manje nathi. Sayishaya 6-0 pay back time. Ukhona uDuba uzoshaya 2 goals, uLebo uzoshaya 2. uBilakazi uzoshaya 1. uDasilva 1. Shaya Pirates namabhola Amna amakhosi ngifaka manje. Yeah. Okay, man of the match yakho ubani? Ngugasheni uzingelwayo because ngumfowethu nami ngwakwaNdlovu. Oh, okay. Yo. Yeah. Siphe sihle Ndlovu I am happy. Hayi injabulo ibhale ebusweni. Yes. Ugasheni uboya benyathi. Just pains kuPirates. Ingenile la. Yo, pain in Orlando. Siyabonga. Siyabonga sisi.